Ngicela nje ukuhlala nomkhulu wakho. Ikhathi ivuma, ikhathi ingavumi. Kodwa ngicela ukuhlala nakuwe khona ngenxa yokuphiphela kwasesibusisi. Athi athi Davida 1:15 athi awukhosi vulakini tenzele emlomo wami kuze ngivakalise udumo lwakho. Lokuthi nje mane ngihlale ngikhuluma ngale ndlela imnanzi elivi laNkulunkulu inkosi yomsayibusisa ngoba nawuhlelela uNkulunkulu ingqondo yakho yahlala kulokunye kukhona lokhu esesekuyawina inkosi yomsayibusisa. Afisha nje inkosi yami. Amen. Namhlanje ngithi inhliziyo elungele ukukhonza uNkulunkulu inkosi yomsayibusisa. Ngitawuchaza nje kancane bazalwane ngenhliziyo. Mhlawumbe labaningi siyayazi inhliziyo. Uthi lofunzile inhliziyo i-vital organ yomuntu inkosi yomsayibusisa. Uma sekungasaphili inhliziyo kusho ukuthi mina angiselinjani angisaphili inkosi yomsayibusisa. Iletha konke lokukhona mhlawumbe emphilweni lokudlako bese iyaphamba mhlawumbe nomoya lophilako ize isuse lo moya lomubi nalokungadingeki emzimbeni inkosi yomsayibusisa. Inhliziyo mhlawumbe ungayichaza ngetindlela letiningi kutsi nasenidla kabi inhliziyo yami iyakhuphala bese ngenza njani ngalokuthi nidla kabi angithi faka konke anginakekeli inhliziyo yami itawuba namafutha bese mhlawumbe sekuba nabona i-petition. Inhliziyo into lekumele siyenze njani bazalwane siyinakekele kakhulu. Siyangena nje ngokukamoya. Izwi laNkulunkulu namhla sibafunda kuJeremiah 17 verse 9 and 10. Jeremiah 17 verse 9 and 10. Ithi inhliziyo yayengana ngetulu kwato tonke tintfo futhi yonakele ngalokwenzekile bani nje ungayicondza. Mina Simakadze ngiphenye inhliziyo ngihlolisise nengqondo kuze ngimvuze umuntu njengokuthi phatha kwakhe nangenjengemisebenzi yakhe. Nalithi-ke livi laNkulunkulu mina Simakadze ngiphenyisisa inhliziyo. Vele uNkulunkulu usebenta ngayo inhliziyo ngoba uthi yena angena enhliziyweni yomuntu asuse lobubi lobukhona. Uthi yazi ukuthi nangabe inhliziyo iphatheke kabi angeke ube nekuphila ukuba inzondo kucucubuke mhlawumbe i-anger kucucubuke nje konke lokwacabanga lokubi wena awusakhuluma isibani ngokuthi wele njani umbangele inhliziyo inkosi yomsayibusisa. Senitawuphila njani senitawungena njani lelivi laNkulunkulu ngisebambe nayi inzondo noma nami laNkulunkulu umuntu langiphatha kabi inkosi yomsayibusisa. Kuze kuthi ngikhululeke ngifuna nikhulule ini bazalwane ngoba uhlola yona le nhliziyo inkosi yomsayibusisa. Ufuna ukungena lapha enhliziyweni abuse ente konke inkosi yomsayibusisa. Athi Mtaka 4 verse 23 sifundisa ngifundisa nkosi yami inhliziyo nginakekele ngathi yathi inhliziyo nje iyinto konke empilweni yomuntu kanti futhi ngokwelivi laNkulunkulu uNkulunkulu vele usuhlola yona le nhliziyo inkosi yomsayibusisa. Uthi ngeChapter 4 verse 23 uthi ngetulu kwako konke londolota inhliziyo yakho unakekela konke ngoba kuyo kugeleta iyazikuphila. Haleluya. Inhliziyo bazalwane. Umthandazo wami bangcwele ukuthi singabangcwele bakhe inhliziyo tethu tilungele umkhona uNkulunkulu tilungele kwenta livi laNkulunkulu ngoba physically ngisho inhliziyo njengoba ngicalile ekuqaleni ukuthi nawungaphili enhliziyweni kude lokulungako emtimbeni wami. Inkosi eyisibusiso. Kanjalo nangekwelivi laNkulunkulu. Uthi ngiyakunakekela konke kuye kugeleta thina ngoba nginakekele inhliziyo yami. Ngiyazama ukukhweshisa konke mhlawumbe lokukhona lokungahlala enhliziyweni yami. Athi umbhali lalela ngaphela ungathukutheli lize lishone lini. Yeah. Amen. Angidlulise. Akusiko malula bazalwane ngiyavuma. Ngiyabona njani, ngiyawukhona njani, ngiyawuphila njani, nangabe khona mina lokubekile la enhliziyweni yami, lokungalungi. Ngayi-enga. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Nalamuhla uthi solo unguye longuye. Nanokuthi silapha nje ngoba kuphila le miphefumulo yethu, ukuphila le inhliziyo yethu. Noma siselapha lokwa nangalokwa, kodwa nangabe umuntu wangaphakathi aphila, wonke umzimba wami uyaphila. Inkosi yami. Jeremiah 29 verse 13. Selapha inhliziyo, mhlabe namoya waNkulunkulu. Haleluya. Uthi ngiyakufuna ningithole nanifunisisa ngayo yonke inhliziyo yenu. Ngiyawuthola ngiyibuyise ekufundeni kwenu, kusho Simakadze. Ngiyakubutha kuto tonke tive letindzawo lapho bengikuxoshele khona, kusho Simakadze. Ngiyawuyilandza ngiyibuyisele kuyo le ndzawo lapho manithatha khona ekudzingisweni. Inkosi yami. Funa thine bathi asimfune thina ngayo yonke inhliziyo yethu. Sithi kuwe nalokuzinikela. Khona uNkulunkulu utinikela i-commitment yabona uNkulunkulu. Nalophila nawo emhlabeni, ngoba sisaphila emhlabeni. Inkosi yami sayibusise. Ngoba lethu kuloko nje lengiphathela kona namuhla. Uthi uNkulunkulu usaka asiside. Ngoba uhlala njalo asisida. Uhlala njalo akhona etinhlitiyweni tethu. Athi umhlabeleli hlanga lenhliziyo yami. Ngilungise, ngilungise Nkosi. Uyende msula, Inkosi yami. Angazi noma niyawunaka yini lamagama bazalwane. Inkosi yami ibusise. Mahubo 51 verse 10. Awu Nkulunkulu, dala ke inhliziyo lehlanzekile. Vuselele umoya wekulunga. Thanda nguwe phakathi. Bekamonile uNkulunkulu. Lapho mhlawumbe yena bekafike elesono phambi kwaNkulunkulu. Dala kimi Nkosi inhliziyo ehlanzekile, uvuselele kimi umoya wokulunga. Uyavuma sono sakhe. Uthi Nkosi manje njengoba sekuletha inhliziyo yami ibe mlelungele wena kukhona wena. Ngoba kuya kuhlala lokugcolile, baba nalo lokugcolile. Uvele sisho kona. Ama-actions akho umntwana kaNkulunkulu ayakichaza ukuthi hhayi akusalungi. Inhliziyo yonakele. Kodwa le nhliziyo mayihlanzekile ilungele ukukhona uNkulunkulu. Le tinto tiyaflowa. Zini ukuguzula kuwe umsebenzi waNkulunkulu. Awudingi ukuguzula kuwe lento lokwa nalokwa because kunemoya wokulunga nakuwe ekhathi enhlitiyweni. Lungele ukukhonta Inkosi yenza isibusiso. Sengiphetha nje bazalwane. Inhliziyo ibaluleke kakhulu spiritually na physically. Phile kwethu asinakekeleni. 95 verse 8. Akusisiwe labahlanzekile enhlitiyweni yabo ngoba bayombona uNkulunkulu. Umthandazo wami bazalwane asiyona imihla nangemalanga. Asho njalo uMpostoli Paul asivume sono sethu imihla nangemalanga. Ngoba kuye vele sinabonile. Hamba kwethu, kwena kwethu, ukukhuluma kwethu. Singasikhulumi kahle. So kumele sisivume sono sethu. Dala kithi Nkosi inhliziyo ehlanzekile. Vuselele kithi umoya wokulunga. Inkosi yenza isibusiso. Abusisiwe. Kaze inhliziyo ehlanzekile ngoba umbona uNkulunkulu. Inkosi yenza isibusiso. Siyabonga bazalwane. Njengoba ngithathile kona namuhla. Silungise Nkosi ethu imihla namalanga. Silungele ukuhlala ngobukhona bakho. Silungele ukukhonta wena. Silungele ukuphila nebantu ngoba sisaphila emhlabeni. Khona nje kulungela umzalwane khona eceleni kwami. Ukulumela makhelwane eceleni kwami. Akusiko malungu okudlulisa nokuxolela. Lokho ngiyakuvuma. But ngalokuthi kunalo moya kaNkulunkulu. Ah, mina ngisho na uyakhona uNkulunkulu. Inkosi enzani? Noma masiko malungu. Uma phela vele inyama ethatha. Kodwa ndidala kithi inkosi into ehlanzekile. Silungele ukuba nawe njengaNkulunkulu sikhole wona njengaSimakade. Inkosi enzani kusisa. Lo mlayeto ubuthulelwe yiZombodze Apostolic Faith Church Media.